Ngiyanibingelela egameni likaJesu waseNazaretha. Ngiyanibingelela abangcwele. Ngiyanibingelela. Ngifisa nje ke singene kafishane egameni likaJesu. Ngiyanibona ke bazalwane niyangena ngobuningi benu. Ngiyabona bazalwane ngenani. Nani ke enithi nikhona nilalele. I really appreciate ukuba khona kwenu. Nkosi uJesu, ngenani bazalwane. Abanye bathi siyakuthanda mfundisi, I appreciate. Abanye bathi baba sihleli nawe, I appreciate. Abanye ke bakhuluma nje izinto ezenhlizweni yabo bathi enkulunkulu angathi angasiza nje ngokuzwa this voice. I really appreciate for that bazalwane. uNkulunkulu ke I believe uzokwenza njalo, uzonceda. Njengoba ke bazalwane ningazi, ngiyaziwa ke bazalwane kakhulu. Ungangidownloada mawuthanda on YouTube, ngikhona Evangelist TMD Mutho, uzomthola. Uphinde futhi uhambe uyangibheka Instagram, ngikhona. Any platform you will get me, any platform kuma social medias ngikhona bazalwane. Mawufuna futhi nokusithola lapho ke esitholakala khona endaweni yaseMount Ezwelisha, you can worship God with us. Siyatholakala bazalwane egameni likaJesu. But for today nginomyalezo nje engifisa ukuthi ke siwushare sonke egameni likaJesu ngokukhulu ukuncedwa inkosi. Namhlanje ngifisa ukukhuluma ngomuntu owazalwa engaboni kwasesizalweni sakhe noma kwasekuzalweni kwakhe. La ke bazalwane uNkulunkulu simvezela ngenye indlela lento ukuthi le ndoda le uma eyibona ubona ukuthi kahle le ndoda kwasekuzalweni kwayo yazalwa inje. Bathi abafundi bakhe uma bebuza ukuthi kone bani phakathi kwakhe nabazali bakhe. Ake sibheke bazalwane incwadi kaJohane chapter 9 ngesivu ukuthi uthini uThixo. Ukuphiliswa kozelwe eyimfama. Verse 1. Utheke edlula wabona umuntu obeyimfama kwasekuzalweni kwakhe. Bambuza ke abafundi bakhe besithi, Rabbi, kubani na onayo? Ngulo ngabazali bakhe? Sini na ukuze azalwe eyimfama na? Eyimfama nje. Waphendula uYesu wathi, akone bazali bakhe, uzelwe eyimfama ukuze ibonakaliswe kuye imisebenzi kaThixo. Yamnandi lento. Ndimelwe kukuyisebenza imisebenzi yowandithumayo kusesemini, kuza ubusuku xa kungekho namnye unako ukusebenza. Xa ndisesehlabathini ndilukhanyiselo lwehlabathi. Akuba etshilo watshixa emhlabeni, wenza udaka ngamathe, wawaqaba emehlweni ngodaka, wawaqaba amehlo emfama ngodaka. Wathi kuyo, yiya kuhlamba ecibini lesilowa. Oko kukuthi ngentetho evakalayo, thunyiwe. Yamnandi lento, thunyiwe. Yemka ngoko yaya yahlamba yeza ibona. Baye ngoko abamelwane nababembona ngaphambilini ukuba uyimfama besithi, lo ayisinguye na obehleli egqiba? Abanye besithi, nguye lo. Bambi ke bathi, ufana naye. Yena ke wayesethi, ndinguye. Babesithi ngoko kuye, atheni na ukuvuleka amehlo akho? Waphendula yena wathi, umntu ekuthiwa nguYesu wenze udaka.
Hey Nkosi yami, waqaba amehlo ami wathi kum, iya echibini lesilowa uhlambe. Ndileke ndahlamba ndabuya ndibona. Hey, ndabuya ndibona. Alibonke igama lika Jesu. Ithi ke le ndoda ezelwe ingaboni ndanikwa umyalo wokuba mandiye kugeza noma mandiye kohlamba amehlo am echibini elibizwa ngokuthi iSilowa. Ndabuya ndibona. Bazalwane, ngifisa ke siyikhulume kanje le ndaba. La sithola indoda ezelwe ingaboni. uJesu udlula ngendlela ehamba nabafundi bakhe. Abafundi bakhe babuzana bodwa, base bebuza uJesu ukuthi kahle kahle lo muntu ozelwe ngaboni ubani onile phakathi kwakhe nabazali bakhe. Leli-ke iBhayibheli waphendula uJesu wathi akuyena onile nabazali bakhe abonanga, kepha bekuyisikhathi sokubonakaliswa kwamandla kaNkulunkulu noma isikhathi sokubonakaliswa kwemisebenzi kaNkulunkulu. Alibonke igama lika Jesu. Now uma ngaba ke eqala uJesu esebenza, uJesu akathatha into engekho eduze kwakhe, usebenzisa lento ekhona ukuze enze ukuphila ebantwini. Yes Lord. Now leli iBhayibheli ngesikhathi uJesu ebona emhlabathini ukuthi intoni engayenza ngiyisebenzise, kumele ngenze njani ukuze umuntu wamasinde, wayesebona kukuhle ukuthi okay, amanzi awekho on this particular moment, so intoni ekumele ngiyenze. Wayesebona kukuhle ukuthi angeke ngithimisele amathe emhlabathini ngenze udaka. Hey Nkosi yami, inamandla lento bazalwane, ngoba uNkulunkulu asimthole ethandazela amanzi enikeza abantu. uNkulunkulu asimtholi Nkosi uJesu ethatha amafutha enikeza abantu, kepha uNkulunkulu usebenzisa lento ekhona ukuze abantu bezophila. Ngifuna ukuthi ke hayi ukuthi wena udinga ukuthi kulandwe amanzi kumthandazo othile noma ulanda amafutha endaweni ethile, but uNkulunkulu akayisweli into angayisebenzisa ukuze wena uphile. Now leli iBhayibheli uma sewathelile amathe walenza udaka waninda noma wafaka emehlweni kulezi indawo ebekumele ukuthi kukhona amehlo, wafaka khona udaka. Nayi-ke into engimangazayo ngale ndoda ezelwe ingaboni ukuthi le ndoda ezelwe ingaboni kwenzeka kanjani ukuthi ilazi ichibi noma iwazi umfula obizwa ngokuthi iSilowa noma obizwa ngokuthi ithunyiwe othunyiweyo. So lento iyaveza abazalwane ukuthi kahle kahle amehlo ayekhona endodeni but ayingaboni. Amehlo ayekhona endodeni but wayengakwazi ukuhlukanisa okuright nokurong. Amehlo ayekhona endodeni but wayengakwazi ukuyenza ukuthi imuve. Ingakho abantu abaseduzane nayo babebuzana bodwa ukuthi kwenze njani kule ndoda. But into engisurpriseayo, abantu babengakaze bakhulume kuyo ngesikhathi isesesimeni sokungaboni. Baqala ukuvela ngesikhathi uNkulunkulu eseyisizile noma ngesikhathi uJesu eseqale wenza Jesu umsebenzi kaNkulunkulu. Yes. Now leli-ke iBhayibheli uthe uJesu esewenzile umsebenzi kaNkulunkulu wawenza, wayeseyithuma indoda ukuthi ahambe uyogeza emfuleni noma echibini, bese indoda yabuya seyibona. Leli-ke iBhayibheli lesixhosa abamelwane, okusho ukuthi abantu abasondelene nayo babeyazi ukuthi le ndoda iyisinxibi noma umuntu oloko ebekwe endaweni eyodwa angakwazi ukunyakaza. But namhlanje kwenze njani? Le ndoda yabonakala seyinamehlo avulekileyo, seyikwazi ukubona, seyikwazi ukwenza i-action. Ngifuna ukuthi-ke namhlanje Nkosi uJesu kungenzeka ukuthi nawe ujikeleze endaweni eyodwa ngenxa yesimo sakho, and noma bebekhona abantu bebengakusiza, but on this situation obhekene naye akekho umuntu ofisayo ukukushintsha kuso.
noma akekho umuntu ofisa ukushintsha isimo sakho, but ngenxa ke yokuthi uJesu uzodlula ngendlela impilo yakho ithintile, isimo sakho ngesiphinde sifane nakuqala, ngoba la afike khona uJesu izinto ziyenzeka. La afike khona uJesu izinto ziyaqala zenza umsebenzi. La efike khona uJesu izinto ziyanyakaza. Hey, Nkosi uJesu. Yes Lord. So now leli ke izwi likaNkuluNkulu babebuzana bodwa abamelwane ukuthi kwenzeke kanjani ukuthi wena ubone, ngoba siyakwazi kade ungaboni. Hey, Nkosi uJesu. Siyakwazi ukuthi kade ungenzi lutho. Siyakwazi ukuthi impilo yakho kade imendaweni eyodwa. Kwenze njani manje wanyakaza? Unyakaziswa into. Leli iBhayibhile lendoda yaphendula. Yathi kunendoda ebizwa ngokuthi uJesu igama layo. Lendoda yenze udaka yafaka emehlweni. Yayisinginikeza umyalo yokuthi angiyogeza endaweni ebizwa ngokuthi othunyiweyo. Immediately ngithi uma ngaba ngifika ngigeza ubuso bami amehlo amavuleka. Ngifuna ukuthi ke nawe uNkulunkulu ikhona into yakutshena yona. Lento uma ingcwele ngivulela yona iyona, ahambe uyokwenza yona. Abanye uNkulunkulu ubabonisa ngezinto ezinkulu, kepha umnyakazo wokureach those things bangakwazi ukufikelela kuzo, ungabikho umnyakazo. Yini inkinga yakho? Inkinga ukwazi ukulalela uNkulunkulu uma ngaba ekhuluma into empilweni yakho. Abanye uNkulunkulu uyabasebenzisa ngendlela eyisimanga but abawabona amandla kaNkulunkulu avalelwe kubo. Kwenze njani? Abayi understand the voice of the Lord. Ngoba uNkulunkulu akakhulumi ngendlela efanayo. Sometimes ungezwa izinto zikhuluma endlebeni yakho. Sometimes uzizwa izinto zikubonisa ebusuku. Nkosi uJesu, uNkulunkulu akezi kumuntu ngendlela engaqondakala. Alibonge igama lika Jesu. Alibonge igama lika Jesu. Now, ithi ke lento yanamhlanje awuke ufunde ukuthi la ome khona unganyakaziswa abantu, but linda uNkulunkulu azakhipha umyalo empilweni yakho ukuze izinto zakho ziqale zenzeke. Libala manje ukuthi obani abahlehlile